Uyaphila? Sikhona umdlalo sizokuthiwa wakho. Sicela usipho bayigama. Unelile kwaMbatha. waseMgodi. Uphatheka kanjani namhlanje kusuku lwakho olukhulu? Kade nifikile eGoli. Namhlanje usuku lwakho like ufika kanjani? Jabulile kakhulu. Jabulile kakhulu. Ungathini ukubonga kubhuti bakho nje nento abakwenzelayo nento okuyo njengamanje? Ngidlulisa ukubonga bonke abantu kusukela ekhaya. Ubonga futhi bami abangiseGoli. Ubonge indlela abangithandayo. Ubonga bonke abangisiza kulomcimbi. Abangani bakho ngibonge nalawe abangibhelezelile kathi bazobafika ngosuku namhlanje sisukela sasuke ekhaya ngolesihlanu bazofika usuku namhlanje ngoba sizohamba namhlanje. Ngiyababonga engibonge nabazali bami. Mhlawumbe ungathini kwabanye abantu mhlawumbe bashiya ekhaya amantombazane n'ingane ezincane ezisakhulayo nabantu abasafisa ukuthi befike kulo mdlalo kanje ngiyomulisa izinto kanjalo abakhuthaza uthini? Sibalulekile ukuyihlonipha, uhloniphe umuntu bakho, uhloniphe abazali bakho, uhloniphe umphakathi wangakithi. Namhlanje futhi sokubona ugida. Yebo. Yebo. Uzogida namhlanje. Hayi sizwe. Uzodlala kanjani? Ngaqashiya manje. Mina? Ngaqashiya. Makasibona ke. Lingane today, namhlanje 16,600. Isiyonke 31,650 zande mawe. Nakuphi la sibukele khona ngishilo namhlanje ukuthi kakhulu namagoso sesibambeke ufisho omkhulu ikhehla lethu elisiphethe lapha eDenver. But ngiyakhothama
umphakathi noNgoma namathuba umhlabisi mkhulu. umsiko wonke nenkaba ukuthi nalezi nsizwa ngiyiphathe kakhulu insizwa zokukhombisa nje ukuthi Hostela ngazonke isilo samakhoza isihlakazana sami nabe sambalazo sijabulela nami ukubona namhlanje sijabulela nazo izinto zami ngiyabona abalo yabo impatho yami wengoma lo ngijabula kakhulu ukubona namhlanje ngijabula kakhulu bangithinta ngababona usebhizi la ngijabula kakhulu mntanami ngijabula uzombuka ngibona ngikhetha kanjani amahlaba ngisebenze mina eBheka 20 years ngisebenza amahlaba doNgoma Mkhulu. Kuhlabisa ngazosebenza uHillman 17 years iminyaka namhlanje ngila elokhuzeni la Ivek neminyaka nakhona kusube namhlanje manje-ke sengiya njengoba ngithanda efamily zosebenza mhlawumbe mkhulu ungathini ukujabulela nje noma ukwamukela iy'ngane zakho ngoba igcwele kangaka la? ngijabula kakhulu hayi kancane futhi futhi-ke ngizomtshela lokhu kuthiwa ngizoba ne-birthday ngoNovemba 3 Ngeyi-3 mkhulu. Ngikhambuka ngazi ukuthi-ke ngubani ubonane nomama mtshela ukuthi ngazalwa nini ngoba angizazi ngazalwa nini. Hawu. Kodwa manje athi uzoba khona i-birthday ngiyavuma-ke nami ngithi ayibe khona i-birthday ngoba mina ngami ngizale iy'ngane zami zu-8 kuphela amantombazane ayisithupha abafana ababili ubaba wangimulisa mina ngimula bathi uma ngazala amantombazane ngcono ngimulisa ngemula amantombazane nawo 6 wamulisa onke akufihli lokho Mkhulu. jabulela kakhulu mangifika la emadam namhlanje ngoba ubona ngathi kuya kuhle yimi engiphethe ama-hostela onke Mkhulu. baphathe kukubi sekuzoba kuhle namhlanje Mhlawumbe mkhulu ungathini elokhuzeni ey'ntweni nje zelokhuza zikahulumeni ekutheni ixhase ingoma ngoba ama-hostela asuke ephethwe wonke la ingoma futhi igida wonke ama-hostela ungathini uhulumeni okumele exhase ingoma? uyazi mntanami ngathini uhulumeni ngiyacela ukuxhasa uhulumeni asixhase ayixhase ingoma angayiyeki ngoba ingoma iyona yomhlaba yasemhlabeni mntanami cela uhulumeni ukuthi lento lezayo ayithande njengoba nami ngiyithanda nje yabona angayifuna siyamcela uhulumeni akakwenze lokho ukhuluma mina mntanami ingoma yenu yomhlaba wonke namhlanje-ke uzokuthi angishele yazi bangicabanga ngokuthemba khoza bese ngicabanga umntwana wathi umntwana kini mangifika khona athi awushula kanti esengele athi awukuthi ngiyamthanda akasho ukuthi uyamthanda athi umntwana kanjena kuba baningi angifumtshela ukuthi umntwana wathini yabona. Siyabonga mkhulu, isikhathi sazosithola mhlawumbe sikuvakashele nje ukusiphe nomlando omncane wakhona lapha ema-hostela masithola isikhathi ngoba sesizwile ngo-3 November siyabhedaya ibhedey kamkhulu siyobe sikhona sibankulunkulu siyajabula nokuthi ube khona uzosingathi ingoma